Mfana kuyabanda namhlanje. Kuyabanda ngempela. Kuyabanda. Uyabona uzwaqaqa ngisho usonginja. Hayi phela makunjena mfana kufunakala into eyodwa mfethu. Yabo lento engatholakali noma ikuphi. Yabo uma ngasuthola umkhuba kunje. Ayi plus uqinisile usuku la. Yabo newed iyawuvumela. Iyawuvumela. Yazi ngisuke eThekwini ngithi ngizothola umkhuba walana mfethu. Awukhona umnandi odayiswa ngala kaMamsonto. Awudayiswa nomama mfethu, eh ngiyawuthanda umkhuba kamama mina. Umnandi ke. Manake manake phela eThekwini uyabiza umkhuba wakhona mfethu. La umalini umkhuba? 5 rand umkhuba wala. 5 rand. Eh 5 rand. Siyafa thina o 50 lapha ndoda. We umnandi kwangala ninga ushibhile nje nina eThekwini mfethu ngeke ngazi thina. Usho mubi mhlawumbe umkhuba mhlawumbe le mkhuba ifana wokho umkhuba ka 5 rand. Igwinya nama chips amazambane. Awisilima wena. Ngikhuluma ngomkhuba wena uzongitshela ngamagwinya manje. Ngikhuluma nami ngawo nje umkhuba. Ayikho lento yakho hawu. Ntshebe Kubanda kubanda. Usho muphi umkhuba wena Ntshebe? Kubanda ungakhuluma ngamagwinya kubanda. Amagwinya fresh. Eh ne phela wena mina ngikhuluma ngomkhuba.